Mfowethu, indiza cishe izongibeka la ngaboma 4:30 kuya ku5. Manje ngithi angazi-ke, Sigogo, ukuthi-ke mhlawumbe yobe usekhonani. Uyabona, ngiyathemba wena ukuthi uzobe usekhona, kodwa umyalezo engiwubhekise kwabanye abaculi, noma ungeke usafinyelela ngendlela, umculo akacule, ecule eqede, ethatha iy'ginci zakhe, ekhumula ibheshu, engabe ugqoka ibheshu, egqoke okwakhe kwangempela, engene ehlweleni. Uyabona, ngoba lukhulu luyeza kusukela ngo-5:30. Hayi, ngizwa kahle. Impela nani senoke nigwaca nje khona lapha, ngibheka uphephela phela, ungahlali entanyeni, ugwace mfana, umla ngitshela udriver, ngithi awuye ngakuleshiya qoshwana, libale phansi, lithi mbo. Awu Jesu, ayisavelele. Imbheka uqosha ukuthi ungafa, qosha, ungaze uthela amacaphazelo, ndoda. Cha, ngizokulinda nje, ngizokulinda. Suka ngasempini. Hey. Nomculo, bafowethu. Hey. Nomculo impela, hayi ngeke manje, uma unenhliziyo encane, yazi, uyothi hayi, ngicela uxolo bafowethu, hayi sengihembe. Hey, angiyazi le nto mina, intathelo ubona gijima futhi namakhamera, kushuthwa yonke into. Hey, mhlawumbe indawo yokuhlala mayingekho impela khona, njengoba sengifuna ukwehla khona lapho, kuthola mhlambe ayikho, ngabe kuyobe kugcwele kakhulu, ingibeke ngaphandle, kodwa nje hayi khona, hayi, kuyobe sekuzamazame yonke into. Angazi-ke, nkosi yami, umculo ozobe sestage phela, ngoba uzocelwa ukuthi eme kancane. Uyabona, mina ngiyokutshela mase ngisuka nje, ngithi wepho sengizosuka emva kwa-10 minutes. Umama lapho, wena uright? Uthi hayi, ngi-right mfana. Ngithi okay mfana-ke, asazi-ke kukhona ukuthi uzongena emalethanyana-ke, isono, ngoba phela uzomiswa, angeke futhi phela uphephela kuthiwa undiza, wena uliba nokushaya ingoma, uzobuka uba Hayi cha, ngizwa kahle, okusho ukuthi ke kofuneka uma usungithinta kuze ngisheshe ngingene emotweni ukuze ngingaphephuki lapha. Ngizokuthinta mfana kuze ungahwitho uphephela. Hayi wethu Ndimande, ayibonane kusasa nkabi yami, ngifisa nje ukudlala okuhle nohambo oluphephile. Hayi mntama, kulungile mfana, eyi, yilokhu ungani nje umkhuhlane nje mfana ngibamba bambayo, kodwa ke hayi indoda ayobhadanisa nje. Hayi, lulama ndoda. Uyabona. Hayi, ngiyabonga, live Nkosi. lapha. Uthi njani? Cha, ngithi kudlalwa u-live lapha nakubi. Hey wendoda. Lapha kufuneka ukuthi uma umfana uqhaqhazele lapha. Lapha kumele lapha mfowethu ubhrike. Ubhrike lapha, wehlisa igazi, ubeka igazi phansi. Hey madoda. Hayi umfana wafika. We. Uzophela induku. Hayi, kulungile, kulungile Ndimande, hayi, impi yosonga yilwi. Asoko. Angimeye lapho. Manje bekwe mhlawumbe bazonidonsa ontshatha, mhlawumbe nina bazo mhlawumbe nizokhonzeni kusasa. Hayi, ngoba vele bobe bekhona lapha. Hayi, ngiyabonga mfana.